Sanibonani, igama uRobert uZungu Nyamakayishisha ngamabhebhezela. Ngihlala khona la eMakhikwane Street eDaveyton 1520. I-brand engiyiphushayo ebantwini. I-brand igama abajabula abantu. I-brand should it started verbally, yabona? Verbally on the street, inkulumo vele yabantu ebantwini. Bajabula abantu. Nami vele ngiwumuntu othanda ukusho ebantwini, bajabula abantu. You understand kanjalo. And then it happened ke lungu ngisho ngithi hayi, yabona le wile akungcono manje ngifake isikipini, yabona, abantu bayifune manje ethola. Then kwaba i-first attempt, it was December wena kumkani ngoma 2009, ya 2009, shuthi ngaboma November silanda uDecember kanjalo, yabo. Ke t-shirts siqale mhlawumbe ngaboma 10 t-shirts abajabula abantu, printiwe, sami sathengisa nje. Asiyabona manje i-reply ebantwini, people they love. Kwaba khona abasondela ama-game tournament la eMabuya ground, you understand? Mabuya ground sayasiphethe nje isiqumqumu sethu nje sesikhwama nje, sifakile nje ama-t-shirt, yabona, same nje siyafaka nje word of mouth ama-t-shirt, sathengisa, bajabula abantu, bajabula abantu. Nathi siya-interacta nje ebantwini, yabona kumkani, abantu bachaza nale way si-acta ngakhona, yabona, you show love and appreciation ebantwini, yayibona le. Sinika ne-commentator laphayana, khona le commentator ngisayikhumbula igama layo, wathi ubani, dark kanje, bathi ingathi iyi-China nyana kanje, radio station nje yodumo nje laphaya. Sayipha nje isikipha moya, bamba kumkani mfethu, nasi isikipha mfethu, ugcoke ebantwini nje, just ukusasaza nje ebantwini nje, bachazele lapha ngoba zoba cause wena uphethe le microphone, bakuzwa bonke labantu. Hayi kumkani, vele asijabulele isikipha, hayi kakhulu kabi, yabo, ajabula abantu. Bafethu, khona ethi brand, khona i-brand yasekasi, abajabula abantu, understand kanjalo. Hayi mfethu, i-reply ibe mnandi ebantwini. Ever since then vele kwaba into ukuthi hayi, ayipompe lento, mina yalo ngiyipompa vele, ngizipompela yona, ngizipompela yona up until now, uyangibona kumkani, njengoba ngisayiphusha namhlanje futhi ngiphushwa abantu kahle kahle, people, you understand? There was time ukuthi mfethu, hey, yabona, ngathi yakhathala kancane, plus hey, bengisabushaya nto ngalesa inkathi over total, yangithola kumkani, ithi ngithengise, ngithengise, imali ingena lapha etshwaleni, ndoda, yabona ukuthi ngathi direction, I'm losing it, I'm losing it, yabona. Akusese kuleya Robert loyana akhule awuye asithandele i-art, sithandela nje ukubranda, amosha izinto, a-create izinto, futhi uyamosha, uyalungisa i-art vele into kanjalo, uyabona wena kumkani. Actually I had ukuthi delete the alcohol part, shiya phansi utshwala, yabona, yabona ukuthi bangibambezela utshwala, yangilahlekisa ingqondo, ngathi ngiyayiluza. Shiya phansi, qala phansi futhi manje, reform, ajabula abantu. Hayi, ngena ama-market ke manje, bathi kuphi kuphi singafuna laphana, bathi ziyawa kuphi kuphi, kunani kunani kunani, thola information, gather around information ukuthi bafethu ngumuntu ososo, ngizazise kulobo bantu labo if they are doing that certain event. Mina bafethu ngumuntu oso ngiphusha i-brand kanjena ebantwini, ngingajabulela kuba nani ngishowcase la kule event enizoyenza lana, you understand? Ah, abantu, no mfethu, uyazini ngoba u self respect mfethu, self respect mfethu unamandla, self respect, ukuzithoba ebantwini is very powerful. Ungazenzi star empilweni, you must ease yourself, yabona kumkani, even abantu bangakwazi, yabo, ube nje umuntu ebantwini. Yo kumkani, nabashana banokufika bathi, "Yo malume, hayi malume, yazi la dala sikubona abantu lokhu busy uyenza lento, abajabula abantu, nami ngingathanda ukuba neyami into." Ah, abashana mina ngiyababonisa abashana ukuthi kusetshenzwa kanjani kumkani, ngiyabafaka ne-discipline e-right. Abashana bakhona, ama-young youths anokudlula la estradini, yang-understand, bangimbona umshana ukuthi iskill sikhona laphayana or just nje idinga nje imvuselelo, yabona, direction, mnikeze umfowethu or usisi wethu, yabo, laba abakhulayo, pomp pomp information, so kuyophuma kuye ukuthi yena uyikhipha uyithala kayiphi indlela, yang-understand? Abayazi, abayafika, banikeze information ngale enginayo nami, nami bangifundise, hayi ukuthi nabo phela they've got their own skills as well, so I learn from them and then they learn from I even, yabona ke lapho ke. Since vele last year ngo-March, yabona, besiplanile some big event, beyimele yenzeke, i-show kaBhongo Riot. Bengumasha mina kumkani lapho vele besesiplenile into evele set lekahle kuzama big people lapha yasho ukuthi brand beyothi bha nje laphayana mfethu yabo icaceke kamnandi. Eyi nakho-ke ubra Covid-ke nabangani bakhe-ke from China kwenzakalani bathi hayi bayivala level 5. Uyabona ukuthi manje sesiyaluza, sivalwa indawo la sisitoka khona, sekuvalwa eyi sesibuyele emuva manje, ibhizinisi seliyasha kancane. Kodwa i-wedding abantu akumelanga kuphela ukuthi ukujabula, because at the end of living abajabula abantu, understand akumkani. Okay, mina la ekhaya ngumuntu vele skills yabo, natural skills nami angizazi ezinye ezinokuvumbuka nje out of the blue, because mina ngumuntu ovele creative yabo, creativity yazenzakalela. Nale paving njengoba uyibona la phansi yabo, i-DIY. So la ekhaya amanye ama-services alokufika amajita afuna ukuprint, I do printing as well yabo. Mhlawumbe une-brand ugazi ne-brand la endlini, kunama church what what, kunama ama-crutches bafuna ama-banner for example yabo, we do such things as well. Okay, mina ngiyatholakala la emoyeni yabona lana ku-media, la ku-media kumkani bakhona abantu ko-Facebook, ko-YouTube, noma ungagugula nje, Google straight, Google nje abajabula abantu Pty Ltd, it's gonna show you the whole links, the whole LinkedIn, o-Facebook, o-YouTube yabona, contact ukuthi where we based, location uyayithola khona lapho. Noma usuka le Cape Town, cofe nje u-directions laphayana, type nje abajabula abantu Google Maps, ayakubeka shiya la igate. Amazwi ami asawokugcina ngisaphila ngisazowasho, abajabula abantu emhlabeni kaJehova bafowethu. Ukujabula bafethu, hey yazini, is priceless man, akudingi into eziningi. Uvuke nje ekuseni without anything, ungakhathazwa ukuthi yabo, the moment ukhathazeka, that's when you pompa the negativity, bese iqala lento lena abathini i-depression emhlabeni, bayibiza ukuthi i-depression. Such things they destroy i-mentality yomuntu ne-spirit, you understand, nama-talent ayafa, such things. But when you wake up early in the morning nje and tell yourself that you are happy, you'll see further, my king. Nala endleleni nje nawe, if kwenzekile ukuthi ke angeke uhlale ujabulile at all times, understand, enzeka vele ukuthi ngesinye isikhathi you are down and understand, but once you tell yourself, your inner soul, your inner spirit ukuthi abantu babe happy, you'll see further, my king. Lala endleleni sizozakuhambela, yashiberika, yashiberika kombi, yashiberika.